Sibuke sikubingele sikwamukele indaba ezihora lokuqala emini lezi ndaba ngizithulelwe unkosazana wakwaDambuza Magupa naze ezinohlonze emini nje. I was unable to conclude that Mr. Zuma's right to a fair trial would be violated if Mr. Downer remained the prosecutor in the matter. Ijaji lenkantolo ephakeme Mngundlovu uNkosinathi Chili uthi abukho ubufakazi obuphathekayo ngokuthi umshushisi wombuso uBilly Downer engacindezela ngokungafanele owayengumengameli wezwe uJacob Zuma ecaleni lakhe lezinsolo zenkohlakalo nokukhwabanisa udabeni lokuthengwa kwezikhali. Is not based on sentiment. So it's not like what we like, it's based on principle. Iphini ngamengameli wezwe uPaul Mashatile uthi uhulumeni wobumbano uzobusa isikhathi eside njengoba nje wonke amaqembu angaphansi kwawo avumelana kahle ngemigomo. Ijaji lenkantolo ephakeme Mngundlovu uNkosinathi Chili uthi abukho ubufakazi obuphathekayo ngokuthi umshushisi wombuso uBilly Downer engacindezela ngokungafanele owayengumengameli wezwe uJacob Zuma ecaleni lakhe lezinsolo zenkohlakalo nokukhwabanisa udabeni lokuthengwa kwezikhali. Ekseni namhlanje ijaji uChili lethule izathu zalo ngokwenqabela isicelo sika Zuma sokuthi kususe uadvocate Billy Downer njengomshushisi wecala. Isinqumo sakhe kepha ngaseqaleni kwenyanga uNdasa nonyaka. Abameli bakaZuma bamile kwelokuthi uDowner akakulungela ukwengamela icala njengomshushisi. Bakholelwa ukuthi uDowner uchemile nokuzokwenza ukuthi uZuma angabutholi ubulungiswa. Ijaji uChili lithi abukho ubufakazi obuhlonza ukuthi ilungelo likaZuma lizocindezeleka kuleli cala ngokuqhubeka kwaDowner njengomshushisi walo. Mr. Downer advanced numerous practical reasons why he should be retained as a public prosecutor, including the complexity of the preparation for trial, availability of suitably qualified prosecutors, and the financial prejudice to the state. Having all the grounds relied upon by Mr. Zuma, both individually and cumulatively, I was unable to conclude that Mr. Zuma's right to a fair trial would be violated if Mr. Downer remained the prosecutor in the matter. Those are the reasons for the order I granted on 20 March 2024. Uhlangothi lwabameli bakaZuma lubeke inkomba zokuthi ngenzeka bafake isicelo sokufuna ukuphosela inselele isinqumo senkantolo. Icala kulindeleke ukuthi libuyele esigcawini eMngundlovu mhla ziyisithupha kuNhlolanja ngonyaka ozayo. Kusenjalo ungoti wezomthetho ulwazi kwacela ukholelwa ukuthi isinqumo sejaji kulomdontsiswano kaZuma noadvocate Billy Downer sencike kakhulu emaphuzini ezinqumo esezike ezakhishwa phambilini maqondana nokuchithwa kwezicelo ezahlukene zikaZuma udabeni lukaDowner. The judge simply relied on the grounds that in providing his reasons that were for President Zuma's lawyers in their application to have advocate Billy Downer removed from the case, and there were 4 of those reasons, most of which actually were such which they purported to be disqualifications on the part of Mr. Downer to continue prosecuting in this matter. And the judge emphatically pronounced that most of those grounds were actually premised upon or mentioned in the several previous applications, one of which was a bid for Mr. Zuma, former President Zuma, to have an opportunity to privately prosecute advocate Billy Downer. Inkantolo ephakeme yaseBloemfontein eFree State isihlehlise icala laloyo wabe ngumsizi kaEsmagashule ngesikhathi eseyundunankulu waseFree State uMorwadi Choloto. Yes, the matter is postponed to Wednesday, the 16th of October, 2024. The accused bail is extended, and you're warned to be back in this court again at 9 o'clock in the morning. Thank you. As a pleasure. As may please the court, madam. Yes, thank you. Thank you. Saqhubuka umdontsiswano phakathi kwehhovisi lomnyango wezobulungiswa kanye nophiko weNPA maqondana nemiqingo yobufakazi ephathelene nophenyo lwekhomishana kaZondo zokuqhwagwa kombuso. Abe-NPA balungiswa ngokuthi ugodle imiqingo yobufakazi abangakwazi ukufinyelela kuyo kalula nokubanqinda amandla ngokuthi bakwazi ukuqhubeka ngokushushiswa kwalabo abahlonzwa yikhomishana kaZondo.
department still remains the custodian of all those commission assets, and they keep them on behalf of the state, and actually they are able to give access to not only NPA but all law enforcement institutions. They have responded by saying they have not delayed. They have been helping the NPA to an extent that they have been able to train about 37 prosecutors and gave them login details to actually the database, so that there is all-time access to that kind of information whenever it is needed. Maybe it is needed by ISIU, sometimes it will be needed by Hawks, and sometimes it will be needed by the investigative directorate of NPA. Iphini ngamengameli wezwe uPaul Mashatile uthi uhulumeni wobumbano uzobusa isikhathi eside njengoba nje wonke amaqembu angaphansi kwawo avumelana kahle ngemigomo. uMashatile uthe lo hulumeni uselethe uzinzo belidingeka kuleli. Waphinde wabalula ukuthi ANC kanye nawo wonke amaqembu ayingxenye lo hulumeni abayinqumelanga nje ukwakha uhulumeni wobumbano, kepha abaphoqwa abavoti. Iphini likamengameli libe nengxoxo nomsakazelo womphakathi. Mashatile usho ngokuyithemba ukuthi uhulumeni wobumbano uzoba khona isikhathi eside. Udalule ukuthi iqembu lakhe lasicubungulisisa kahle isinqumo sokuba ingxenye yohulumeni wobumbano. It's not based on sentiment. So it's not like what we like, is based on principle. One of the principles was respect for the constitution and the law. Uphinde wachithi insolo zokuthi amanye amaqembu lawasohla ngothina liphikisayo awafakwanga ngenhloso. So-called left parties were given the first priority. In fact, our negotiating team met with the EFF 4 times, with MK party maybe 3 times. They chose not to come in. Mashatile uphinde wathinta nodaba lokuphawula kaSihlalo we-DA uHelen Zille njengoba athi uhulumeni wobumbano ofana nomfelandawonye we-ANC ne-DA. Voters in this country decided there's no ultimate winner. There's no one who got the majority. In a sense, we were forced to work together. Mayelana nokushayisana kwezombusazwe eqenjini, uMashatile uthi konke kuhamba kahle phezu kokuba unobhala jikelele we-SACP ezwakalise ukungagculiseki busayo kanye nakabambisene naye. I think it's unfortunate. But as I said, you know, sometimes people are troubled and then they speak out of turn. Let's not crucify them. Uthe konke kusezandleni zamaziko eqembu ngenkathi ebuzwa ngokuthi engasikhankasela yini isikhundla esiphezulu. I've always been ready to serve. So meaning you'll be ready to lead the ANC should they say come and lead? Yes, definitely. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi kulindeleke ukuba kwandiswe inani leziteshi zamaphoyisa endaweni yaseMgungundlovu njengoba le ndawo isihlonzwe njengezinye yezindawo ezisinda sobugebengu. Amalungu omphakathi axoxisane nezikhulu eziphezulu zamaphoyisa. Khamizi zomasipala umsunduzi eMgungundlovu zibhekene nezinkinga eziningi okunyuka kwezibalo zobugebengu, ukuhamba kukagesi kungahleliwe kanye nokungabikho kwenqalasizinda. Konke lokhu bathi kudalwa ukuntenga kobuholi kanye nokungaphathwa kahle kwezimali kumasipala. Khuluma kahle baMkhwanazi eduze kwe-police station ngike ngabona mina last year. I don't know ukuthi ukhona yini. Ngabona wena ingane yami iy'nhlamvu eziwu-17 athula amaphoyisa wangaphuma. Umphakathi unxusa ukuthi kujutshwe amaphoyisa amaningi kule ndawo. Besicela ukulekeleleka sihambe nangamaphoyisa azohamba ngamahashi kungaba ngcono ebusuku nasemini. Umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi kuningi okufanele kwenziwe ukulwisana nobugebengu.
As a police, you have to increase number of police officers. This place is big. It's too big for one police station. At least we need not less than 5 police stations in this area. So we've been engaging with the head office to help us to increase the number of police officers in this area. uNtuli uqinisekisile ukuthi uhulumeni uzoyiletha intuthuko kubantu. KwaZulu-Natal njengoba sihambele lapha eMgungundlovu namhlanje sizoziqinisekisa ukuba sixoxisana nemphakathi nobuholi bomphakathi ngeinhlelo zokulwa nobugebengu ngoba sifuna ukuqeda ubugebengu noma ngaba obalokhu kuhlobo ukuze nalaba abamabhizinisi bekwazi ukuzotshala imali lapha endaweni yaseMgungundlovu. uNtuli ubuye wagcizelela ukuthi ukulwisana nobugebengu kudinga wonke umuntu abambe iqhaza kwezokuphepha. Sathi qu ey'tolo kanti uMasibuya sizokuphathela udaba oluthi sichithiwe isicelo sophiko iNPA njengoba ibifuna ihoxe imantshi kahle Homogwena okuyiyona engamele icala likamfundisi uPaseka Motsoeneng owaziwa ngelikaMbhoro. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe sanda ngena udabeni oluphambili bisibi ukuthi inkantolo ephakeme eMgungundlovu ihlehlisela umhlazi isithupha kuNhlolanja unyaka ozayo iqala ley'nsolo zokukhwabanisa udabeni lokuthengwa kwezikhalo elibhekene nowayengumengameli wakuleli uJacob Zuma. Bukela sikhumbuza ukuthi le indaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola. Sichithiwe isicelo sophiko olushushisa amacala omphakathi NPA njengoba ibifuna ukuthi ihoxe imantshi ukahle Homogwena okuyiyona yengamele icala likamfundisi uPaseka Motsoeneng owaziwa ngelikaMbhoro. iNPA iyona efuna ukuthi imantshi ihoxe ngelithi icheme nabasolwa. Intatheli yendaba zeSABC uKelvin Dlulu senkantolo. Sisekhona la enkantolo yemantshi ePalmridge ukuzolalekela ke icala elibhekene noPastor uMtsoeneng uPaseka Mtsoeneng owazi likaMbhoro. Uzokhumbula ke ukuthi ke ubhekene necala lokuthumba ngesigameko esenzeka esikoleni iMatshidiso. Ubekhona ke la enkantolo kanti ke usathathiwe wayogqunywa eToxin njengoba ke imantshi isahlabe ikhefu. Obekwenzeka imantshi beyenza izethulo zayo la enkantolo izochaza kabanzi ngezathu zayo zokuthi ke angeke ize ikwazi ukushenqa kuleli cala. Ichazile ke ukuthi ke uphiko loluphenya amacala omphakathi NPA yehlulekile ukuyihlinzeka ke ngezathu ezibambekayo zokuthi ke kungani kumele ishenxe kuleli cala. Uzokhumbula ke ukuthi ke iNPA ithi ke imantshi ayishenxe kuleli cala ngoba ibona ukuthi ke imantshi icheme nabasolwa. Kodwa ke ngenkathi yenza ke izethulo zayo imantshi la uKahle Homogwena uchazile ukuthi ke akukho okubambekayo okwethulwe umbuso okungenza ukuthi ke ashenxe kuleli cala nokuthi ke abanabo ubufakazi obukhomba ukuthi ke ucheme nombuso. Njengamanje ke imantshi isahlabe ikhefu la enkantolo kanti icala ke liyaqhubeka. Okulindelekile ke ukuthi ke uma ngabe ibuya imantshi ukuthi ke kulalelo isicelo sebail sakhe umfundisi uMtsoeneng uPastor Mbhoro. Ufikile ke la enkantolo simbonile ehleli la phansi echaya izandla eboxini ethandaza ekhuleka kunala ezowaphakamisa khona izandla esukuma ekhombisa ukuthi ke ukhuluma nomdali. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseGoli. Cungula ubufakazi ngesibhamu nezinhlamvu ezatholakala endaweni yesigameko lapho kwabulawa khona owayengunozinti weOrlando Pirates uSenzo Meyiwa. Namhlanje ungoti weinhlamvu uEdward Serio uphekwa ngembuzo mayelana nohlelo lokuhlaziywa kweinhlamvu. Namhlanje ungoti wezinhlamvu uEdward Serio uphekwa ngembuzo mayelana nohlelo lokuhlaziywa kwezinhlamvu. uAdvocate Sithulelo Nxumalo nomelo uAdvocate Mnisi ngokuthi ingabe kuliqiniso yini ukuthi usemkanjubovu emkhakheni wokuhlaziya nokuhlola izinhlamvu ngokusebenzisa uhlelo olubizwa ngeIBIS. Uphinde wambuza ngokuqeqeshwa kwakhe nesikhathi sesisebenze kule mboni ngaphansi kweSAPS. And I quote, that I've been trained in the operation of the integrated ballistic identification system. That is correct. That system is commonly known IBIS. That is correct. What did you receive? It is a user training.
where the person is trained on how to acquire fired bullets specimen into the IBIS system. Ubesemlandisa ngobufakazi obatholwa amaphoyisa amabili uWarrant Constable Thabo Mosia benoSergeant Dlamini mhla zingama-27 kuMfumfu wango-2014. Uthi ngokwazi kwakhe umsebenzi kwakumele ngabe lobufakazi benziwa kanjani uma sebuqoqiwe. On the 27th of October 2014 at 00 hours 20 minutes, Constable Mosia arrived at the scene and found the following exhibit. Exhibit A1, it's a bullet jacket from the kitchen floor collected, packed and sealed in an exhibit bag PA 500 1499210. From your training from the Integrated Ballistics Identification System, which is IBIS, when were these exhibits were supposed to be IBIS, the IBIS system? The ordinary course will be subsequent to the examination. Ballistic analyst will conduct an examination on these exhibits and issue a report. uSirius azoqhubeka nokuphekwa ngembuzo ngabanye abameli babasolwa. Icala liyaqhubeka. Omasipala base-Eastern Cape baxwayiswe ngokuthi uma bengalungisa indlela yokuphatha imali bazothathelwa inyathelo. Umbiko kaMcwaningi Mabhuku utshengisa isithombe esingesihle komasipala. Umasipala wesithili sase-Amathole, iSundays River kunye neMakana ngabona bangaqhubanga kakuhle ephondweni ngokoluvo lomphicothi izincwadi. Okukuzana njengokwaba masipala bengazifakanga incwadi. Ukuchithwa kwemali ngendlela engeyiyo kubonwa njengomnye wonobangela woku. Ukuba ke inkokheli ziyasinyevulela kulento sithi sibadomboza ngayo yokuqiniseka ukuba mabajongane nenkonzo ezebantwini. Sinayo into esinokuyenza singurhulumente wephondo kunye norhulumente kaNdlunkulu. Ukanti isebe lorhulumente ngobambiswano lityelele izithili eKhrisani kunye neAmathole ephondweni ngenjongo zokuqinisekisa ukuba imiba enqanda ukusiwa kwenkonzo eluntwini iyaqatshelwa. We have put together an interministerial committee comprised of service delivery related departments, but that team is led by COCTA, and we'll be able to make sure that when we go back, we muscle our capacity, we muscle our efforts and our systems to come back to the province and continue to basically assist these municipalities. Elisebe lilinike abamasipala iinyanga ezintathu zokuguqula imeko yezimali zawo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti. Ibhodi le-World Skills limema wonke amazwe ukuthi ahlanganyele emkhankasweni wokuthuthukiswa amakolishi ama-TVET emhlabeni jikelele. Leli khwelo lwenziwe emcimbini wokuvula ngokusemthethweni umqhudelwano we-World Skills wama-47 ka-2024 eLyon, eFrance. South Africa. Bekumzuzu ogcwele injabulo nenhlokomo ngesikhathi kwethula ngokusemthethweni ingqungquthela ehambisana nomncintiswano wamakhono eWorld Skills kwidolobha eLyon ezweni laseFrance. Namhlanje abafundi basemakoleshi okungama-TVET abaqhamukisa emazweni ahlukene nokubalwa neNingizimu Afrika bazoqala lo mqhudelwano. Kumele bagcwalise amajaji ngokuthi ilona liphi izwe eliqeqeshwe ngokusezingeni ngokwenza umsebenzi. Whatever country we may come from, however different our journeys have been to get here, each of us has the ambition and the dreams to imagine a better way forward, and the determination and skills to lead us all towards a more secure, equitable and sustainable planet. Amajaji kanye nalabo abaqhudelanayo bayacelwa ukuba phela umcimbi ngokuziphatha ngendlela. Make your mark and pursue excellence in everything that you do. Share what you've learned with someone new to your industry. Your job is to not only be a World Skills champion for the next 4 days, but to be a World Skills champion
every single day of your life. Ezindabeni ze-SABC ngingunonjabulo Mtungwa Makamu edolobheni lase-Lyon ezweni lase-France. Opening ceremony for WorldSkills Lyon. Lusephansi uhwebo lwerand eyimakethe iminishi. Libiza u-17.86 edoleni laseMelika libe ngu-23.37 kupondo kanti lingu-19.72 ku-euro. Ipulo laseBotswana libiza u-1.34. Isephansi inkomba Isabelle JC. Igolide libiza $2,524 i-ounce, iplatinum yona ibiza $948 i-ounce. Uwoyela ongahluziwe ubiza $70.09 umphongolo. Umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Buke sibeka lapha indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.